umbhede wakho yonke into yakho ulandela umuntu njalo umsuse emakhaya ukuthi akazosebenza yena uyafika la endlini yakho kwakho ufika ubona umfazi wakho usebona intombi yabona sisiwami so ingakho ize engathi ngiyaxolisa kakhulu butama ungakhali kuzoba right Sawubona bhutamzane? Dadewethu aphila. Ngiyaphila njani? Khona mfethu. Yebo. Ubhutama uba igama isibongo nanothi uqhamukaphi? Nginsizwa le emakhaya kompangeni. Unyambosi lo. Unyambosi? Yeah, Mthetho. Oh, Mthetho. Yeah. Oh, Mthetho unyambosi? Yeah. Oh, hayi. Sengezwa kahleke. Uright kodwa uyaphila? Ngizothi ngiright uma ngisaphefumula. Kodwa izimo zempilo akuhambi kahle dadewethu. Akuhambi kahle. Especially uma uzobetray umuntu omethembile. Negazi lakho. Yeah. So ubhuta ngeke ngabona esibhalelo ohlelweni lala ekhaya so ukuthi ngabe udaba lakho ubhuti lumi kanjani? Kule minyaka edlule. Njengoba ngisho ngivela emakhaya. Yeah. La edorobheni iTheku iyona ndawo evulelekile ukuthi impilo yazameka ngakhona. Yebo. Amathuba omsebenzi into kanjalo. So ngenza nami njengezinye insizwa ngizobheka amadogo. Yeah. So yahamba kweminyaka seyiminyaka impela nje ngikhona. Yeah. Yahamba iminyaka lo ngibamba ngiyeka imisebenzi engawuthola oqondile. Lo ngama piece job lapha nalapha ngazafunda izinto eziningi. Ngaba experience ngezinto eziningi kakhulu yabo. So ukuhamba isikhathi izinto zathi ukuhlangahlangana. Yeah. Ngokuyisebenza ke. So bakisebenza ngoba khona lapho ngithola khona into emile ke lapho ke sengizosebenza khona one way. Yeah. So ngibe sengibona no bayakuthina ake ngithole cause nasekhaya kunomne wethu ongathatha intweni. Yeah. So wase ngibuka ukuthi no ake ngivele ngimthinte naye ekezobamba la ngibambe khona ngoba sekungcwela kusefani manje. Yeah, uncesa ukuphulula umfowenu lo ubuhlala naye emakhaya vele. Yeah, bevele khona emakhaya. Oh, okay. Yeah. So ngazama ukuthi akavele ngapha ekezobamba la ngibambe khona njengomne wethu. Ngingazi ukuthi kanti ngiyifakela inkinga. Ngiyezwa sisi. Ngathi kushubile. Kulungile ke ezimfowethu. Yeah. Uthe mefika la eThekwini benginomuntu engihlekisana naye. Yeah. Kodwa bengahlala naye endlini. Kodwa isikhathi esiningi ubevele evakasha. Ngaso sonke isikhathi yabo. Cause yena uyasebenza into ephilayo. So bethe evakasha njalo uma ethola isikhathi ethi evakasha. So ngangami nakho lokuthi hayi ngoba umfowethu ngambeka esithombeni udadewethu. Lo ngiphilisana naye. Ngambeka esithombeni sokuthi kuzomfowethu ngalendlela lesizama ukuphanta uzoba nami la enhlala khona. So obviously isikhathi sokuthi sibonane sesizoncipha ngekusafana qala sokuthi ifike la. Okunasa singamele sibe ngaphandle just ukuhlonipha nje ukumhlonipha umfowethu. So nxa ukuphulula imbuto wami ubhuti umuzwethu uyayisebenza ngabe wenza hlobo lweni nomsebenzi? Ngathola ithenda la kumasipala. Oh, okay. So ngathola ithenda nje sibagunda imigwaqo senginabasebenzi. Ngoba njengoba ngisho ukade ngisho ukuthi into eqondile sengize ngazama abasebenzi enginabo abawu10 manje. Yeah. So njalo nje uma kunenkinga so la emgwaqeni siyalungisa. Oh, hayi. So ngoba besebenza kanjalo uthe mefika hayi kwaba kuhle ngabahlanganisa nomkami nomuntu wami. Hayi izinto za right yabo. Kanti ngiyahleka ngoba phela kuhleka nje ukushona kufika. Kanti umfowethu Mbumbulu lo usebona intombi. Yeah. Yes. Usebona intombi. Bese kuthi ngelilanga sengena emsebenzini seyijwayela impela yabona. Hawu. Ngavela ngakhohlwa izinto zokusebenza. Yeah. Hayi ngishaya imoto ngibuye. Yeah. Ngithe mangibuya kanti ukhona yena yabona. Ukhona ubani usisi? Umfowethu lo khona. Usisi bengekho. Akekho phela ngathi uza nje mangikhona. Ngaleyo sikhathi futhi nje manje base ukhona umfowethu sekuba umthatha isikhathi esiningi sibunalela ngaphandle. Hayi la ngoba siyamhlola umfowethu yabona. Okay. So lento sazoyenza leyo langa lelo.
yena umfowethu wayengekho fit ukuthi angayenza kuba wake walimala kahle kahle. Okay, Yeah, okay, so okay. une-injury. All right. So ngaleyo langa lelo kwaba isimo kanjalo ukuthi ukhona endlini. Oh yeah, yeah. Ngathi ngifika sisi wami. So Angikholwanga. Ngiyafika umfowethu ngiyazi ukuthi ukhona vele endlini hayi. Nginokhe mangifika nginokhe. Ngiyabona ukuthi ukhona. Ehe. Nginokhe ngifone ifoni ayibanje. Yeah. Nginokhe ngifone ifoni ayibanje. Kuthe ngesikade ayi kucace phela ukuthi no kushuthi ikhonto ayenza lo muntu. Yeah. Kodwa ngitshela ukuthi mhlawumbe hayi mhlawumbe khona mhlawumbe sakutholile yini kwesaguga yabona. Ngoze kudala kunami. Oh yeah, ehe. Ngathi khona sayamthole mhlawumbe bethi naye Nkosi yami yantshontsha yabona. Uyantshontshela bakithi awukho emsebenzini. Kanti hey sisi wami. Yeah. Hayi ngizame ukumanager ukuthi ngivule ngale windini. Uma nginde windini abantu ngaphakathi endlini sekubhudubhudu bazama ukugqoka ilokhuze ithawula. Emancane. Sisi. Ubhuti wakho Umnewethu omdala. Umnewethu omdala. Ubani lo anaye azama ukugqoka endlini? Yeah. Putu abantu bazama ukugqoka ithawula yabona ukuthi hayi impela bese kuhambe bese kuyiwa kude impela. How? Hawu mfowethu. Khona naye la ayimana mfethu sisaqoka. Hayi vula umnyango hawo. Vele siphushe kakhulu isicapha. Yeah. Mfowethu awusho ngani kanti ubufona uyibamba kade kufonela. Uma ngithi isicapha ngasikhathi evula uvula uyafisa kufihla. Yabona into le uvula sakufihla. Ngivele dushele lapha na hawu. Sibani. Kwenze njani? Uzakalanda. Akasazi sayashake nje. Sokuyilezi. Ngokubuza ukuthi uthola balo ade zama ukumfihla. Akela umuntu wamanda. How? Buka. Ijodo. Umuntu wami. Usebona isola mfowethu. Naye wabona intombi. Ukusiza umuntu. Wangihlola. Kwaba inkinga ngale nto leyo ngoba manje ngathula ngayibuthi ngavela phela amandla acobeka nje. Ngavela acobeka. Ngathula ayibona lento ukuthi yazi ukuthini. Khona ngeke izihambe ize mhlawumbe ifike kude kakhulu nokuthi izifike ekhaya yabonke kanjalo. Uma ningabandawonye zikhona izinto ezenzekalayo kodwa kumele nidlule kuzona ziphele zilungize indlela elungiswa ngakhona yabona. Ngayibuthi no man angizami ukuthi sizama ukuthi sibone silungisa kanjani. Sexolisa ke nalona osifazane akusakhulumeki into bosidalo nje. Yeah. Ukuzolala nomuntu wakithi la indlela empedweni wami. Umbhedi wakho yonke into yakho ulandela umuntu njalo umsuse emakhaya ukuthi akazosebenza yena uyafika la endlini yakho kwakho ufika ubona umfazi wakho usebona intombi. Yabona sisi wami so ingakho ize ngathi ngiyaxolisa kakhulu but ungakhali kuzoba right. Ungakhali so ingakho ngize ngazama ukuthi ngibhalele la lolu hlelo. Yeah. Ukuthi angazi ngiyangelela kanjani ngoba uma kukhuluma mina angiboni singakwazi ukuhlala phansi sikhulume ukubabheka ngababhekela ubani. So dadwethu indaba ekanjalo angiboni ukuthi sengaphinde ngimthembe lo muntu osifazana. Kufanele ngempela futhi. So indlela yokulungisa mina nje ngibhalela ukuthi ngithola ukuthi kahle lengane ihamba kanjani ngale ngane. Nanto into engalungisa ngayo nalokuthi abasuke bephele nje la. Into enkinga kakhulu phambi kwamehla ngoba inhliziyo ayiphakela. Inhliziyo ayiphakela. And ayiphakela ngempela inhliziyo. So angazi singenza kanjani bafowethu. Okay, ngiyacabanga ukuthi iJoy TV kuzomela because ufuna ukuthi kube khona ubuye lo babudlelwano bakho obunabo nomfowenu. Yabo, ngiyacabanga ukuthi iJoy TV kumele simthole umfowenu usisi uthe awusadingi into ehlanganisa. Hayi ngiyabonga nje ngaye. Kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe besingathola nayo iside lakhe le story akasho akachaza ukuthi mhlawumbe unezizathu sike sisiza izathu zakhe yizi noma inganambithisiseki lento ayenzile uyayibo kodwa sike sizwe iside lakhe le story ukuthi kahle lobu buhlungu akuzusebona okungaka kahle kwakwenze njani wayesukwe yini uyayibo leyo into kanjena justify access. I justify engayizama umnikazi wayo phela umnikazi wayo yena wayenza amaqhinga wonke ngoba phela into engiyifundile nje empilweni into ovela uyenze manje
uyayihlela uzobe necover up ukujustify ukuthi ungajustify uthini uma usubanjiwe. So yena ukuhlelile sonke lesikhathi bena mfowethu ukuhlelile ukuthi uma kwenzeka ngoba angeke ukuthi bathi sebexoxa wathola ukuthi ayibangabikho lento ukuthi uma kwenzeka ngibamba ke sizothi yabona into leyo. So ilokho nje kahle kahle engafuna nokubuzwa nje nokuzwa nje kulo wesifazane. Okay butami sesiligoqa uhlelo engakusho nengakuthembisa khona ukuthi since ukwazile ukuthi uthathe istep sokuya phambili ukuze kube khona ukuthula. So thina eziJoka TV sizokwenza sure ukuthi lokho kuyenzeka and isifiso sakho siyaphumelela. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe igxathe leya phambili, sibonge inhliziyo nayo, sibonge ukwazi ukuthi uzehlise esimeni esinzima kangaka oke wabhekana nasempilweni. Ngithi nje uNkulunkulu abe nawe bhuti wami. Ngiyabonga sisibonga. Siyabonga. Babukeli lapha emakhaya sesiligoqa uhlelo lethu sesilivala. Ngiyathemba ukuthi nonke nizwile ubhuti lo sibe buhlungu kakhulu isimo athe wabhekana naso. So siyathembisa ukuthi upart 2 sizonilethela kuona la esizobe sesinobhuti wakhe naye ezochaza isandla lakhe story ukuthi kuze kufike la okwafika khona kwasukaphi kwakwenze njani. Siyabonga.